Nkosi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. ngibingelela ubaba uNsibande nomama uNsibande nobaba uDladla nobaba bonke nomama bonke nabazalwane bonke abakhona abazalwane nesande sikhulu ngiyibingelela igama lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ongigcinile ngize ngibone lolu suku bazalwane wabe ngenzeka ngithande ngingaliboni bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wasithanda ngelinye ilanga. uNkulunkulu akabheki njengehlo lomuntu. Ngithi mangicabanga ngibona la ngibheke ngive ngiphuma khona uNkulunkulu wangithanda bazalwane. Ngiyaxolisa ngikhonza le branch kade babudlala ngiyaxolisa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ohambe nami kwazo lesikhathi bazalwane. Ngimubi ngenza konke kepha uNkulunkulu wangithanda wangidonsa odakeni wangikhipha ngeyula bazalwane. Ngoba uNkulunkulu akabheki njengabantu basemhlabeni abahlulelayo kepha uNkulunkulu uthi zanini nonke kimi enikhathalele nisindwayo ibeke ijokaleni phezu kwamahlombe enu nithwalela. Ngiyambonga uNkulunkulu kunezwe lapha kuPetro ukuqala chapter 2 elithi manibe elokugcina manibe inhliziyonye nibekezelelane nithandane ngothando lobuzalwane sizithobe ebusweni benkosi. uNkulunkulu yena oziphakamisa abazalwane enhliziyweni nami lezi insuku ezalingusisa abazalwane mangibheke emhlabeni ukuthi abantu bazalwane babulaya imphakamo banakho konke kepha uNkulunkulu akasiphi ukuzithoba sihlale kuyena sibe nothando lobuzalwane ukuze konke izinto zethu zilunge ziye phambili uNkulunkulu sibe nothando olunye sibekezelelane bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu angathi angaphinde engiqinise engangishiya endleleni nalapha amandla ephele ehambe nami wabazalwane semhlabeni onenke ngepha uNkulunkulu siyamthemba uzosola njalo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Egikhaya elihle nantiya silibona